Usakhumbula wena mawusebenza nami mzala. Besingathintwa thina. Engikukhumbulayo nje mina zalo ukuthi wena bongirobha kangakanani. Ah cha, khona ukurobha. Bengikulambisa zalo, yazi umuntu olambile uba nolaka. Lolaka ngiyalidinga masebenza. Oh, ibizwa kanjalo le ndaba. Zalo, yazi yonke le mikhuhlane engisebenza nayo mana ayiphefumi lapha. Wena umuntu osebenzayo. Masindawonye as Mhlongo Brothers. Senze ibukwayo. Iyahalisa kona. Ah. Uyeza ke. Angithi. Hayi cha. Cha zalo. Ngeke. Cha. Ah ngeke zalo, ngisafuna ukubuyela nje ebugebengwini. Ah zalo. Bheka ukuthi uhlala phi. Ha? Lehlile izinga. Kusuka la Gabsile yakushiya. Hayi. Akasoze angishiya uGabsile. Aso okay. Khehla uthini ngayo? Yabona ke zalo. Cela ungiphumele. Oh bengithi ucabangisise le nto. Oh. Panchwa, Gabi girl. Panchwa ufunani la wena? Zalo. Cabangisise. Ubezokwenzani lo la? Bezoqinisekisa ukuthi ngempela ngabe siwile na. Nesibindi velene. Wena phuma. Awu bengibuya kumamchonco bengomsiza something. Hayi ke uzojabula ke ukuzwa ukuthi ke ama CV ngiwathathile ngahamba ngawafaka ey'ndaweni ey'hlukahlukene. Ngempela. Yeah. Ngitshenile. Angizokunakekela.